Ke Merry Christmas. Masibulise sibhodise mbukeli wethu ngethemba lokuba nokuba impela veki uyitye wayisulela emnqwazini, kodwa ke namhlanje ukulungele ukuqala iveki entsha. Nanga ke amanqaku ongawalindela. Amapolisa abambe abantu ababalelwa ku-75,000 ngezenzo zolwaphulo-mthetho susela ngo-Okthobha. Amapolisa nezinye arhente zokhuseleko zimise iinkampu ukuqinisekisa ukuba abaqhubi nabantu bayayithobela imithetho yendlela. Mna ke ndinguNadia Dambuza, kodwa ke andihambi ndedwa. Hello Nadia, Merry Njani? Christmas. Kumnandi kuyiloo nto nqatsho uMzantsi Afrika kulo mvulo wemini enkulu apho ke iintsapho zihlangana kwaye ke zonwabela isidlo seKrismesi, ukanti ke nathi siyipheke sayophula imbiza yethu yeendaba etshotshe entla kweli ke nakumazwe ehlabathini. La migama ke ndinguliye Micah Yavumisa, ngoku ke masijonge zihamba phambili. It's me great joy to be talking to you as we gather to celebrate Christmas and this festive season. Usekela mongameli woMzantsi Afrika uMnumzana uPaul Mashatile umemelele abemi beli ukuba babelane kunye nabo bahlelelekileyo ngeli xesha leziyunguma zeKrismesi. Since 15th October to date, police have arrested over 75,000 suspects for various crimes. Ukanti umphathiswa wamapolisa uncome umsebenzi wamapolisa ukulwa ulwaphulomthetho ukususela ngo-Okthobha. Amapolisa abambe abantu ababalelwa kwi-75,000 ngezenzo zolwaphulomthetho kususela ngo-Okthobha. Oku kuvakaliswe ngumphathiswa wezamapolisa uMnumzana Bheki Cele ngethuba ethetha namajelo eendaba kwisango elihlawulelwayo i-Oribi ePort Shepstone KwaZulu-Natal. Umnumzana Cele ebekhokhela iphulo lovalo mgaqo kuhlolwa abaqhubi kugqogqwa nezithuthi. Phakathi kwabo bantu babanjiweyo bangaphaya kwe-70,000 babanjelwe ke kambe ukuthengisa utywala ngokungekho mthethweni. Since 15th October to date, police have arrested over 75,000 suspects for various crimes. This includes 560 murder suspects. 604 suspects have been charged with attempted murder and 470 rape suspects have been taken off our streets. 6,700 assault GBV suspects, GBH suspects, and almost 5,000 alleged assaulters have been arrested for common assault. 408 suspects who tried to break into business properties have been arrested. 561 people found in possession of firearms and ammunition are also behind bars. During this time, over 11,000 undocumented individuals have been arrested and efforts to deport the out of the and efforts to deport them out of the country. While it is appreciated that the festive season is a time for enjoyment and festivities, it remains very alarming that some motorists still choose to drink and drive. Police have arrested 4,488 drunk drivers since the 15th of October. Since the start of December to 22 to the 22 of December, 2,500 people have been arrested for public drinking across the country. We are giving a stern warning to those who are stubbornly opting to trade liquor illegally, that their liquor establishment will be shut down and the liquor will be confiscated as the owners of those establishments will be arrested. Sekela mongameli woMzantsi Afrika uMnumzana uPaul Mashatile umemelele abemi beli ukuba babelane kunye nabo bahlelelekileyo ngeli xesha leziyunguma zeKrismesi. Nanjengoko bebaninzi abemi beli abangathathi ntweni nezinga lentswelangqesho kweli liphezulu. Oku kudala ukuba abantu abaninzi balale bengafumananga nto esiwa phantsi kwempumlo. Compatriots, it brings me great joy to be talking to you as we gather to celebrate Christmas and this festive season, where we take a moment to reflect on the year that is ending, celebrating successes, but also acknowledging some of the challenges of the year. The festive season presents us with an opportunity to take a moment to think about those who are less fortunate than ourselves, the sick, vulnerable, and destitute, who are unable to fully enjoy the festive season because of the scourge of social ills. This reality is for us a reminder of how much change is still needed in our society, and we must collectively strive to make our country a better place for all to live in. I would like to express my appreciation and gratitude for the tireless efforts of the individuals who have played an important role in our country throughout this year: health workers, law enforcement officials, firefighters, community workers, faith leaders, and traditional authorities, and all those who have shown much dedication to helping government to provide services to the people of South Africa, especially during this festive season. We appreciate your sacrifices and dedication. Re a leboga, a khensa, baie dankie, siyabonga. Finally, may this holiday season offer all South Africans and our visitors everlasting joy, peace, and happiness. Merry Christmas and a prosperous New Year. Uyalawuleka wona mlilo mkhulu kumazantsi esiqithi saseKapa. Nangona kunjalo, lo mlilo ogqugqise eSimon's Town unganwenwa ngenxa yomoya omandla olindelekileyo. Ukanti abacimi-mlilo eKapa nemibutho efana neVolunteer Wildfire Services bachophe ezithendeni belindele unongekehli. Indawo yabucala ethe qelele ngeekhilomitha ezivisayo ukusuka kwisango lomyezo weNtabetafile ibiyenye ebigutyungelwe ngamalangatye omlilo. Kwenziwe amatiletile akhawulezileyo kambe ukuthintela unweno. Nenenene kede wabe uyalawuleka umlilo, iphulo eliza kutsho njalo nakwezi ntsuku zizayo. As the wind increases, and if we don't have rain for a while, the vegetation dries out, and then all you need is one irresponsible act by a person, because all fires start from the activity of humans. And then you have this kind of chaos. We're lucky when there's no lives lost and no damage to property, but we won't always be lucky. Amazantsi epeninsula anamaxethuka abangela kube nzima ukulwa umlilo. Kwelinye icala, umoya obhudlayo unabisa ngesantya imililo efana nale. Bazimhlophe ke abahlali balo mmandla ukuba leliphi inyathelo lokuqala besakubona umsi uthukuza. You think that the fire department is going to be able to stand in the way, and it's just too big. So they spend a lot of time just trying to control the direction, but they can't, at that size, they can't put the fire out. It's just too big. So it's very much around about controlling the situation and making sure everyone is safe. But it's really scary. 5 izicimamlilo ezifumene umonzakalo ongephi logama kungekho mzi okanye mpahla ithe yachaphazeleka ngumlilo. Bayabongozwa ke abantu baqaphele xa besebenza ngomlilo nanjengoko uninzi lwayo iqalwa kungakhathali kwabantu. Bagrogrisa ngokumisa ngxi imveliso kwimigodi ekwingingqi zabo bahlali baseBloemhof. Bathi akukho nto bayixhamlayo kwaye ababandakanywa kushishino kule ngingqi. Bakwathi akukho kwazicwangciso zokuqinisekisa ukuba ezi nkampani zinceda uluntu. IBloemhof yenye yeengingqi eziphantsi komasipala waseDr Ruth Segomotsi Mompati netyebe iteketeke zezimbiwa. Kukho inkampani esandula kufika neza kuqala ukomba idayimani kule ngingqi kwezi nyanga 3 zigqithileyo. Uluntu luthi khange kuthethathethwane nalo ngokuza kwale nkampani. What we want here is that we want to come and sit down, have a social plan that is very, very solid to be able to say this is how the community is going to be developed. Abahlali bathi le nkampani imelwe kukuba ibaqeshe nabo bazokugxotha ikati eziko. Some of us have matrics, some of us can go to university or let alone go to colleges. So it will help a lot because there's so much high rate of unemployment. Umasipala waseLekwa Teemane uthi uza kukhe uvule uphando ngale ntsumantsumane yetyala lamawele. We are going to look into all the mines and also be able to come up with a clear framework to say, because we've got a policy, but you'd note with caution that the policy was adopted in 2013, which speaks of the land alienation and disposal of land. But that policy was adopted when council was still a plenary. Now we are a collective. Now there's a need to amend that particular policy. Kusenjalo, inkampani iSolite ithi isadla amathambo engqondo kwangoku phambi kokuba kuqalwe umsebenzi kule nkampani. Ukanti namaqela ezopolitiko namalungu epalamente adlulise iminqweno emihle kubemi beli. Abanye bathi nangona eli belijongene nemingeni emininzi kulo nyaka, kodwa kukho ithemba ku-2024. Anqwenelela abemi abeli okuhle ngeli xesha. It is that time of the year where all over the world we remember the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. It is for that reason, on behalf of the African Christian Democratic Party, I wish you and your family a peaceful and blessed Christmas. Let us also work hard in our neighborhoods so that nobody goes hungry during this period. We know the problems that we continue to confront in society. We must be of help wherever we can. On behalf of the Freedom Front Plus, I want to wish each and every one a joyful and a Merry Christmas. As we end the year and enter what is meant to be the festive season, we must acknowledge that for many South Africans, the season will not be festive, but will be stressful. Despite all these stresses, we wish all South Africans a peaceful season. And for those celebrating Christmas, we wish you a very Merry Christmas. The African Transformation Movement would like to take this opportunity to wish the Christian community of South Africa a happy Christmas and the citizens at large a happy festive season. The Pan-Africanist Congress of Azania wishes all God-loving people a Merry Christmas. It has been a difficult time in 2023 for many who have lost their loved ones through senseless crime and the treacherous roads and other ills of society. The country truly needs prayer. Imozulu enenkwankca nemvula kwiindawo ezithile zeMpuma Koloni ichazwe njengonobangela wenani eliphantsi labantu abaya kulwandle lodumo lasePort St Johns, iSecond Beach. Umasipala useke ikomiti exhobe ngamagosa esebe lophuhliso loluntu namapolisa ukuqinisekisa ukhuseleko ngeli xesha leeholide zehlobo. Bekusina kodwa oko khange kunqande abantu ukuba bangayi elwandle. Abanye bathi lelona xesha kumnandi ngalo eli, ingakumbi xa abantu bembalwa. Ukanti umasipala uqinisekise ngokukhuseleka kwabantu. Kwangoku asikabidibani nazo iingxaki ezinengozi phakathi, abantu abagwaziweyo okanye abantu abadlwenguliweyo, kodwa iingxaki esidibana nazo lizinga eliphezulu labantu abaseleyo, lizinga eliphezulu labafananyana abanezitshetshe kubo ezimpokothweni kunye nezikere kunye neziyobisi, msasazi. Abantu ebebeyokuzonwabisa bavuyiswe kukubona ukuba bakhuselekile kule ndawo. Ngizizwa ngijabulile ukuba lana, kumnandi and akugcwele nje, kumnandi nje ukuba la. Ngiyaqala ukuza lana, ngiwaseThekwini. Size nabantwana, abantwana bethu basafe ngoba sibona ii-lifeguards ziyaphithizela, zigadile abantwana bangasithele endaweni ezingafunekiyo. Isimo sezulu ebesingesihlanga sibe nogalelo kumashishini angaselwandle. Kwenzekayo apha kuthiwa masibhatale kwamasipala apha imali yestendi ngoDisemba kanje, 160, yes. So mna ke ngoku ndiyazibuza uba yimali yantoni le siyibhatelayo, ngoba kaloku apha le nto le ndiyenzayo, njengokundibona, yinto yam le ndizenzela, khona ndixhaswe nguye umasipala. Umasipala uthi amagosa abo aza kusebenza de kuphele ixesha leziyunguma. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC ePort St John. Siphinde sikwamukele kwakhona usabukele i-Ekhaya Jikelele. Nanjengoko kuyiKrismesi namhlanje, amapolisa nezinye ii-arhente zokhuseleko zimise iinkampu ukuqinisekisa ukuba abaqhubi nabantu bayayithobela imithetho yendlela. Sithetha nje sinxibelelana noNonhlanhla Jele, intatheli yeendaba ze-SABC, ukuva banzi ngokubonakala kwamapolisa eMpumalanga. Nonhlanhla, mandikubulise ndikwamukele enkqubeni namhlanje. Sawubona msakazi nababukeli emakhaya. Khawusidwebele umfanekiso wemeko yaseMpumalanga njengoko ixesha leeholide kunjani kwelo cala? Hayi, sizwile since i-long weekend iqalile Friday ukuthi hey, ingozi la endleleni zivele zakhuphuka. On Friday sirekhode, I think, around 13 yama accident, and lawo ama ingozi zeyimoto ezenzeke endaweni ezahlukahlukene, and abaningi balabashayeli labo, i-Department ye-Community Safety, Security and Liaison la eMpumalanga ithi kubonakala ngathi abashayeli, esingakubiza ukuthi it's wrongful overtaking, bayagijima la emgacweni, abawubeli umthetho womgwaco, so bayenza lezi zinto lezi ezi-lead to ama accident. Mara izolo sithe masikhuluma nabo futhi babe basichazele ukuthi no, kubonakala ngathi umgwaco sekungcono, sekuyahambeka, ingozi zeyimoto azikakabikwa njengoba bezibikwa on Friday na Saturday. Throughout the day sibonile futhi nasebhoda eLibombo i-traffic isuke yayehla vele izolo, kwase kwaqala kwahambeka, njengoba Friday na Saturday sithe masilaphayana ebhoda bekungahambeki vele nhlobo, iy'moto bezigcwele, ama-truck nawo bewagcwele avale nje umgwaco, bekuhambeka ku-oncoming traffic. So okwamanje le department leyo futhi inxusa umphakathi nabantu abasebenzisa umgwaco ukuthi badrayive kahle, bacabangele abanye abantu njengoba bahamba emgwacweni. Namuhla imvula iyanetha la eMpumalanga, so nje ngisho amaphoyisa azabe agcwele nakhona emgwacweni, just ukuthi ba-ensure ukuthi abantu balalela umthetho wendlela, balandela umthetho wamaphoyisa ukuthi bahambe njani, bangahambi njani. Ushizo futhi uMuti Musi, le spokesperson, umkhulumeli wale department, ukuthi bayacela kakhulu, bayagcugcuzela abashayeli nabantu nje bahlele emakhaya ukuthi njengoba kuwukhisimusi, so bangayenzi lento ibizwa nge-drinking and driving, bangene emgwacweni ba-cause lama-accident lawo besiwabona. Mawukhumbula kahle Nadia, on Friday ungqongqoshe we-transport uSindisiwe Chikunga u-release ama-preliminary results wama-accident, weyingozi la endleleni, and eMpumalanga beyihamba number 2 kulawo ma-accident nge-81. So between Friday nanamuhla le number lesivele yakhuphuka, sis almost ku-100 yale ngozi lezi zenzakala la emgwacweni waseMpumalanga. So those are some of the things, izinto esizibonayo la emgwacweni. I-traffic yona seyehlile, abantu abaningi bebahamba la emgwacweni baya kuma-tourist destinations, abanye vele basuka eGoli beza ngapha baya la eMpumalanga, abanye bachubeka baye eSwaziland, abanye bachubeka baye ngale ngase-Mozambique. Bayehlile, sekuyahambeka kahle la emgwacweni. So far sizwile ukuthi akunazingozi ezenzakele okwamanje, mara I'm sure as ilanga lenze lihamba, le department ye-traffic, ye-community safety, izosi-update, izosazisa ukuthi kwenzakaleni ebusuku njengoba besilele, nokuthi kuhambekile or kunemigwaco evalekile. Mara for now sizwile ukuthi konke kuhamba kahle, Nadia. Njengoba usitsho uba bakhona abaphula imithetho, ingaba mhlambi sebekhona bakhe bathi babanjwa ngokwaphula umthetho? Yes, Nadia, bakhona babanjiwe. Basitshelile ukuthi so far since kuqala kaDecember, 47 yabantu baboshiwe, ba-charge for drinking and driving, and then imoto esezimisiwe zi-181,000, and kulezo ezi over 600, ezi more than 600 yale imoto lezo sezi-impoundiwe. Yakhumbula ngishizo abanye i-drinking and driving, abanye bayamiswa mabahlola imoto azinamaphepha, abanye imoto lezo zibizwa ngokuthi azikho roadworthy, azivumelekanga ukuba semgacweni ngelesimo zibukeka ngaso. Uma uzibhekile nawe uyabona ukuthi hey, le moto le ngathi iyingozi nje imile laphayana. So eziningi zazo, inamba le ngisho ichubekile iyakhuphuka. Friday nakhona bekunama road block la e-N4 na across the province e-Ermelo. Izolo sizwile ukuthi i-MEC ye-Community Safety uVusi Shongwe bekakhona naye e-Ermelo, ayenza ama-stop and search, bamisa le imoto lezi abazisolayo ukuthi ungathi azikho emthethweni kahle, ba-check-a. Obvious nalezi ezibukeka zi-right nazo ziyamiswa, ziya-check-a, zi-check-a abo-driver i-drinking and driving. Friday eborder besine-provincial commissioner yala eMpumalanga wamaphoyisa uSimakaleng Manamela, umisile naye ezinye imoto, sibonile umuntu. Uyabanjwa for i-drinking and driving makafika eborder. Abanye bafuna ukucrossa iborder, baya ngale Mozambique, abanamaphepha. So ezinye yalezi zinto lezo uyasitshela no-PC ukuthi enye stolen vehicle bayitholile laphayana, imoto le itshontshwe eGoli, bebase bafuna ukuyidlulisa eborder eye eMozambique. So nayo ibanjiwe khona laphayana eborder on Friday. Bekune-truck nayo befuna ukudlula eMozambique. So ezinye yalezi zinto ezenzakalayo la emigwaqweni ukuthi ziyamiswa, ziyacheckwa, zikhitshwa endleleni, ziyamiswa, abo-driver bayaboshwa, ama-occupants babenzela elinye i-plan ukuthi bachubeke ngohambo lwabo or bavele babuyele emuva, baphindele emakhaya, because akusena ukuthi bangaya phambili, umshayeli uboshiwe or akanamaphepha okuhamba la emgwaqweni, Nadia. Nonhlanhla, sidla ngobona ngeKrismesi iintatheli zisiya ezibhedlele okanye mhlawumbi kufika umongameli nabemi bephondo. Ingaba mhlawumbi bayojonga kaloku iintsana ezithe zazalwa ngolu suku lukhulu lwanamhlanje. Ingaba kuzawuba njalo nalapha eMpumalanga? Kunjalo, Nadia, nala eMpumalanga sijoyina u-MEC we-health namuhla, uSasenkani Manzini, uzabe ala e-Middelburg Hospital, uyo-check vele ukuzalwa kwabantwana abasha, bese msho sizohamba sekunala ibhedlela lezi ezi-around la eNelspruit, just ukuthi nakhona sibone ukuthi kuhambeke kanjani, inamba yabantwana eprovinsini seyingakanani ukufika manje. Ngo-9 zabe sinayo i-MEC asichazela vele, asitshele ukuthi sekuzalwe abantwana bengakhi so far, and then amanamba lawa azohlanganiswa. By the end of the day sizowazi ukuthi iMpumalanga namuhla kube nabantwana bengakhi abazaliwe. Enkosi kakhulu, Nonhlanhla, ngexesha lakho, ube nemini emnandi. Siyabonga nawe ngokunjalo, nababukeli emakhaya, Merry Christmas. Enkosi. Lowa ke, mbukeli, nguyintatheli yalapha ekhaya uNonhlanhla Jele, sinabisela kaloku ngokubonakala kwamapolisa kwiphondo laseMpumalanga nabantu abethe babanjwa ngenxa yolwaphulo-mthetho. Kodwa ngoku basithi qhwi evenkileni. Bukele, siphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo ndaba yakho ithanda kunene, iEkhaya Jikelele. Kanti ke usahleli nam, Nadia Dambuza. Liye ingathi kuzawuba mandi namhlanje. Kuzawuba mnandi, kuzawuba mnandi. Ndiyakuxelela. Kanti ke sinombongo onxangileyo, umbukeli weKhaya Jikelele. Ukhona ke uSilindo Kuhle Ngithi kwakunye ke noMzilankatha Mpande, banxangile. Yebo, ngaya esikoleni, kodwa mina ngifunde kakhulu kwezami. Amaphutha amacisha ngenza ngaphuthela okuningi, imicabango yami iyacicimezela mangicabanga amaphupha acekeleke phansi. Camela kimi mntanami, kusho umama ecicimezela. Ngibone ngosimi sala kutshela esabo nangomopho. Impumelelo nize ningitshelele yona ukuthi ayikho into engifuna ukuyitshela yona. Liyothi lishona, he, nawe uyobona. Amagalelo ami ngizama ukuthi abe semagameni ami. Mase niphakani ngibale nami ngifuna ukuliphatha udaka. Ngizolixova kuze kube nini? Nami ngifuna ukudripha njengendlu yegagu, ngibe neqiniso emndenini wami, ngikwenze okusemandleni ami. Ngifuna uthande ey'ntweni ezinhle, angingakhishwa inyumbazane. Unothando, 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 unothando. Umkhuleko wekusasa, Mvenqa, wena wawukhona emandulo, namanje usekhona, uyohlezi ukhona. Ungikhanyisele ngelam lakho engacinga sizivunguvungeni kule ndlela ebumnyama. Phela lo mkhuleko mina ungiqinisa idolo neqakala. Suku nasuku ma ngivuka mina ngihamba nawe. Ungixolele sengibuyele emuva, ngiyophenduka uMoses wakudala, ngiyayifaka le ngxabela. Le ndlela engisazoyihamba yebi nameva uxathuka. Ngisacela bengibuke befifiyele, ngibe utalakho ngibatalaphi ngalo mbhalo mihla namalanga, ngoba wena uyakhonya abanye beyinyanya. Ngoba ngihamba nenyanya, angithi sebaliphikisele impande, yikho bengaliphathi. Ngalo mkhuleko ngiyawazi inkemba iyawagenca wonke lamahlathi, lapho engiyohamba khona kuyoba ishashalazi. Umprofeti ngepeni nephepha esinde ngolimi lo umzilakatha mbali alibumbani lizwe. Siphinde sikwamkele kwakhona apha ke ekhaya jikelele. Usibukele ke siku-SABC Le High kwakunye ke naku-SABC Plus. Enkosi ngokuhlala nathi. Okanti ke kuninzi okwenzekileyo kwezopolitiko kulo nyaka, kwaye phakathi kwazo kukusweleka komseki we-IFP uMangosuthu Buthelezi kunye ke nomanyano lukaJacob Zuma nombutho we-MK. Ukanti ke ngoku sikrwece intatheli yezopolitiko yalapha ke SABC uSamkele Maseko kusixelela ngezithe zaphala phambili kulo nyaka. Samkele, mandukubuliseni kwamkele enkqubeni. Sibingelele mnumzana uLiyema, siphinde sibingelele nabalaleli. Nkosi kakhulu Samkele. Ndiyafuna uba sikhe siqale ngomba wokubanjwa kukamongameli waseRussia uVladimir Putin. Khawusithele nje tsuphe ke kambe ngokuthe kwenzeka. Uphinde ukhumbule inkantolo yomhlaba wonke, phecelezi International Criminal Court, yakhipha yona incwadi egunyazwa ukuboshwa kukamongameli waseRussia uVladimir Putin, eboshwa yona i-ICC, bemsola ngokuthi ubhebhetheka udlame, phecelezi ama-war crimes eudlameni elabhebhetheka phakathi kwe-Russia ne-Ukraine. Lokho kwadala ukuthi iNingizimu Afrika, njengoba yasayina phansi kwi-Rome Statute njengelungu layo le-International Criminal Court, inkantolo yomhlaba wonke, kwagunyaza ukuthi iNingizimu Afrika, uma nje uVladimir Putin eza eNingizimu Afrika, izwe lase-South Africa kumele limbophe. Lokho-ke kwachaza ukuthi uma ukuthi uyiNingizimu Afrika ubopha umongameli waseRussia, lokho kuqonda ukuthi wena uqala udlame or uqala impi nezwe laseRussia. Kwakuyinto-ke iNingizimu Afrika yayingeke iyivumele. Baqala-ke iy'ngxoxo naye uVladimir Putin kanye futhi nayo iRussia ukuthi engezi lana eNingizimu Afrika kuyona-ke ingqungquthela yayo i-BRICS. Kwadala kwagcina khona-ke ke ukuthi engafikanga uVladimir Putin eNingizimu Afrika ke, kweza yena-ke ungqongqoshe wakhona eRussia obhekele ezobudlelwane namanye amazwe, phecelezi International Relations Minister yaseRussia uLavrov, yena owagcina efikile-ke kwi-BRICS Summit emele yona iRussia uVladimir Putin. Kodwa naye-ke waba-ke nalo igxathu negalelo alidlalayo kuyona lengqungquthela, ngoba wayixhumana ngendawo yezobuchwepheshe yamanje, i-internet, o-Zoom no-Skype, ukuze azokwazi ukuthi naye abe nengxenye ayidlalayo kuyona i-BRICS Summit, kakhulukazi masixoxa ngokuthi imaphi amazwe afaka kuyona i-BRICS, kuxoxwe futhi nanokuthi kushintshwa kanjani, kusetshenziswe ezinye iy'mali zasemhlabeni, kuyekwe ukusebenzisa idola laseMelika, kakhulukazi kusebenziswe irandi laseNingizimu Afrika, i-yen yakhona yase-China kanye futhi nemali yakhona eRussia, beyeke ukuhwebelana lamazwe ayo i-BRICS, behwebelane ngedola. Ukanti kanye wena Samkele, kuloo nto ithethayo yamazwe asebenzisanayo, ingaba mhlawumbi kulo nyaka uzayo singabona la mazwe esebenzisana yaye emanyene ewonke? Sukela ngeyi-1 zikaJanuwari sobona izwe amazwe azongena kuyona-ke i-BRICS afana no-UAE, United Arab Emirates, afana no-Kingdom of Saudi Arabia, no-Ethiopia, o-Egypt, o-Argentina, ufana nabo o-Iran, abazongena-ke kuyona le BRICS formation, njengoba sebeyandisile bafaka amanye amazwe, kakhulukazi la mazwe ano-oyela akhona laphayana kwi-Gulf region, e-Middle East, azofakwa. Lokho kuzosimamisa umnotho wayo lamazwe ase-BRICS. Uma ubheka njena abantu abakwi-population emhlabeni wonke manje abakuyona i-BRICS Summit, abantu abangango-48% abantu basemhlabeni. Uma ubheka ekwezomnotho kwi-GDP, gross domestic product, ama-BRICS formations constitute 30%, amaphesenti awu-30. Ayo imali yasemhlabeni wonke ye-GDP. Lokho kuqonda ukuthi yona-ke lamazwe e-BRICS aqine ngempela, kakhulukazi masubala nalamazwe asefakiwe kuyona i-BRICS summit, kwi-BRICS nations. Lokho kuzoqinisa nokuhwebelana kulamazwe. Siyazi ongqongqoshe bezezimali nalaba abaphethe amabhangi ombuso, phecelezi ama-reserve bank alamazwe, banikwa umsebenzi yilabo mongameli bayo i-BRICS ukuthi behambe beyocungula, bebheke ukuthi mhla kune-BRICS summit enye ezoba se-St Petersburg eRussia, kuzokwenzeka kanjani ukuthi lamazwe ahwebelane ngezimali zawo, kuhwebelane ngerandi, kuhwebelane ngeyen, kuyekwe ukuhwebelana ngedola laseMelika, futhi kubhekwe nanokuthi izindlela zokukhokha zasemhlabeni, njengoba sisebenzisa o-Mastercard, amakhadi ako-Standard Bank. Awona nje moye eRussia awukwazi ukusebenzisa ikhadi lase-FNB, Mastercard, Absa, because ngoba i-SWIFT payment systems ekuyiyona elawulwa yizwe laseMelika, bavala yonke into ethinta ukukhokha nokuhwebelana ngey'mali neRussia, ngokuthi babeyicindezela ngokwezomnotho ngempi ekhona phakathi kwe-Russia nase-Ukraine. Lokho kabonakala engazi ukuthi izindlela zokukhokha zasemhlabeni, kakhulukazi lezi ey'setshenziswa amanye amazwe, ekuyizona eziholwa kakhulu iMelika, i-SWIFT, idola, bayivalela iRussia, kwadala ukuthi iRussia neChina kuqhamuke namasu amasha ukuthi bakhokhelane. Yabona nje, thina sasiye eRussia, sagcina singafikanga, kodwa iyathi inkampani i-SABC izama ukusibhekela indawo yokulala, isikhokhele, abakwazanga ukukhokha, bekhokhele amabhizinisi aseRussia, ngoba i-SABC ifola ingaphansi kwalamazwe, ngaphansi ngalezi kwalendlela ekhokhe ngayo ye-SWIFT, yalamakhadi o-Mastercard, o-debit, yonke leyo nto. Okay ke, Samkelo. Dala ukuthi ingakwazi-ke ukuthi amabhizinisi akwazi ukuhwebelana namabhizinisi aseRussia, kumele usebenzise imali osuke uyiphethe. Intsebenziswano ikhona, yaye ngokuqinisekileyo noxa ke kusekude engqinibeni, kodwa ke ngethemba lokokuba izawuba khona loo ntsebenziswano. Xa sidlula ke ngoku, Samkela, sityhila kwelinye ikhasi, sithe sisajonge leyo yaseRussia, umseki weqela le-IFP utata uShenge walandulela eli. Ingaba mhlawumbi linjani ikamva leli qela njengokuba sekuvele enkosini iHlabisa njengenkokheli exhuzula imikhala? UHlabisa uyiyona inkokheli yayo i-IFP, kodwa akabonakali njengenkokheli, ngoba iqembu layo i-IFP, kakhulukazi isigungu esiphezulu, i-Central Committee yayo i-IFP nekomiti elibhekele ukusebenza imihla namalanga, phecelezi i-NEC, isaqhubeka nokusebenzisa ubuso bukaShenge njengowuyena umuntu abazogadla ngaye kuyona kulolu khetho noma asakhothama. Lokho kutshengisa-ke ukuthi isandla sakhe uHlabisa singakaqini kahle eqenjini, basahamba ngomlando wayo lo muntu owayisungula leli qembu leNkatha, eyayisungulwe njengenkululeko yabantu, inkululeko yeNkatha, iNkatha yenkululeko yesizwe, yaphinde yashintsha-ke yaba yi-IFP. Siyazi-ke umlando wakhe uShenge, abantu abaningi bayawubunguza, bayawucungula, bayawubhekisisa. Abanye bathi wadlala igxathu elikhulu ekufeni kwabantu, kakhulukazi phakathi kodlame lalukhona phakathi kwe-ANC ne-IFP. Siyazi ukuthi iqembu lakhe lahamba layomasha liya khona laphana komkhulu abadala be-ANC, i-Shell House, kugcina kushone abantu abaningi. Yazi-ke nezinto ezazenzeka ko-Vaal, ko-Sharpeville, ko-Sebokeng, nasemalokishini nje akhona la eGoli, nasemahostela. Siyazi izinto ezazenzeka esifundazweni saKwaZulu Natal phakathi kwayo yona i-ANC ne-IFP. Uma ubheka nje imibhalo kaMondli Makhanya, izokutshela njengomuntu obona uShenge njengombulali owabulala abantu abaningi ababecheme besekela futhi nenhlangano eyayilwela inkululeko yaseNingizimu Afrika, iyona i-African National Congress. Kube khona nabanye-ke abazombona njengomholi oqavile, njengomuntu owasiza wavikela umhlaba wakaZulu ngenkathi kuzoyiwa okhethweni lokuqala. Kodwa manje uma ubheka-ke i-IFP yanamhlanje ayisafani ne-IFP yaleya nkathi, ngikathi kusaphendlelwa ukuthi kube khona inkululeko yaseNingizimu Afrika. Abanye abantu abaningi babona ngokuthi iNkatha yavele yangena embhedeni nabacindezeli ababecindezela abantu abansundu eNingizimu Afrika, bona-ke laba ababephethe iy'ntambo zombuso, abamhlophe namaBhunu. Eyi, nyani. Kodwa-ke ke namhlanje uHlabisa uhola iNkatha ebonakala engazi ukuthi isiyasimama kwezokhetho. Kungenzeka benqinisele ukuthatha isifunda saKwaZulu Natal, kodwa naye kuHlabisa ubhekene nengwadla yedwa, ngoba ababoni kasolinye nosihlalo wesifundazwe saKwaZulu Natal, uThami Ntuli, ofuna ukumketula. All right, samkele. Xa sidlula phambili ke ngoku, ngaphambi kokuba abe kanti uyarhoxiswa, okanye mhlawumbe masithi emveni kokuba erhoxisiwe njengokuba ngumkhuseli woluntu, uMkhwebane wathatha isigqibo sokuba lilungu le-EFF. Ingaba mhlawumbe kuthini ukuphawula kwakho ngeso sigqibo sakhe? UMkhwebane wayekade ezongena e-ofisi njengomvikeli womphakathi. I-EFF ekade ingamseki ngoba yayimbona engazi ukuthi uyi-spy, umuntu osebenza ney'ntambo zombuso, bangalisekela igama lakhe. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi uMkhwebane esebonakala ngaze ukuthi ubhekene ngezigqunu zamehlo nge-ofisi likamongameli, kakhulukazi ngalolu daba laseplazini lakamongameli uRamaphosa, iPhalaphala. Kwabonakala lapho-ke ngazi ukuthi hayi, kunenkinga la, kakhulukazi futhi nalaba ababebhekene namacala ayo i-state capture. Ubone nje nama-report awakhiphe ehhovisini lakhe ngamabhange agcina elokhu ehluleka ey'nkantolo ukuthi avikele imibiko eqhamuka ehhovisini lakhe. Akubangake-ke isikhathi eside usubona i-EFF simsekela, ngoba wayebonakala engazi ukuthi ulwa nomongameli wesizwe uCyril Ramaphosa kanye futhi nalabo abazimele njengosomabhizinisi eNingizimu Afrika. Kwabonakala-ke lapho ukuthi hhayi, i-EFF izomseka yena-ke uMkhwebane, kanye futhi nalo wayengunobhala jikelele weqembu elibusayo, u-Ace Magashule. Uma ubheka nje umbiko waphuma nge-contract eyakhishwa or ithende lakhishwa e-Free State le-asbestos, leli uMagashule ahamba inkantolo kuze kube yiyona imihla namalanga namhlanje, kanye no-state capture, lapho uMagashule wabonakala ngazi ukuthi akanacala kule mbiko eqhamuka ehhovisi lakhe-ke umvikeli womphakathi. Yamdalela-ke amazinyo abushelelezi nalabo abaphethe iy'ntambo zombuso ukuthi ahambe ayojoyina iqembu layo i-EFF. Ngenkathi esekhishiwe ephalamende njengomvikeli womphakathi, wabona i-EFF ayizange uvotele leyo motion ephalamende iyamvikela, kodwa-ke i-ANC ne-DA bavota ndawonye bamkhiphe ehhovisini uMkhwebane. Kwabonakala ngazi ukuthi uMkhwebane iqembu elibusayo limlahlile, iyona iqembu kade limvikela iyona i-EFF, kakhulukazi njengoba umbeli wakhe kwekade eyilunga eliqavile, ekade ewumholi oqavile we-EFF osakhona nakuleli qembu namanje, u-Advocate Dali Mpofu. Akubangake ke kungithuse ukumbona esefake ibharet ebovu Elibomvu. eMpumalanga, esetshengisa ukuthi seyilunga la i-EFF. Basinge bamfungisa-ke njengelungu lasephalamende. Alright. Samkele, sisathetha kanye ngezinto ezenzekileyo apha ke kulo nyaka ka-2023. Ndiyafuna ke kusike sidlulele kulo mba endiqonde kokuba ngoyena osanda ukuthi tse kumakhasi onxibelelwano, ingakumbi nalapha ke kwiindaba ze-SABC. Sifuna ujonga lo mba kaJacob Zuma, owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma, nokuba azibandakanye neli qela le-MK eliphantsi kwe-ANC, abanye batsho. Ingaba mhlawumbi wena uyibona into yokokuba lo mbandela lo uzawuhamba njani? Asiqale silungise la, msakazi. I-MK le abayifake bayibhalisa njengeqembu lezepolitiki ayikho ngaphansi kwenhlangano ebusayo. UJabulani Sibongiseni Khumalo uhambile wayobhalisa i-MK njengeqembu elizoncedisana namanye amaqembu ewukhethweni oluzayo ngonyaka ozayo. Okay. So samkele li so Isenkantolo namhlanje izama ukulungisa lona lolu daba lokuthi uJabulani Khumalo uhambile wayosebenzisa i-trademark ebhaliswe egameni le-ANC lo makade bebona bomzabalazo boMkhonto weSizwe, okuyiyona into kade engafanele eyenze, ngoba uMkhonto weSizwe waqalwa yiyona i-ANC kanye ne-SACP. Lokho-ke bathi akukho semthethweni. Kuyimanje bambhalelise incwadi yokuthi akahoxise lokhu kusebenzisa komfanekiso we-MK negama le-MK kuleli qembu abaliqalile elisesike lasekelwa ulo wayengumongameli wezwe nalo wayengumongameli we-ANC uJacob Zuma, ongaboni ngasolinye nobuholi obukhona njengamanje be-ANC obuholwa uyena umnumzane uRamaphosa. Alright, okay. Samkele, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Ngeba ke siyaqhubeleka kuba ke njengoko benditshilo, zinintsi kakhulu izinto ezenzekileyo apha ke ku-2023. Kodwa ke sithemba into yoba uzawulonwabela usuku lakho leChristmas. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Alright, lo ke mbukeli besincokola naye ke intatheli yethu yalapha e-SABC yezopolitiko, uSamkele Maseko. Kwangoku ke masike sijonge into yokokuba imozulu ihamba njani na.